Insindiso bazalwane inephathi la ijula khona. Kodwa kungabi ukuthi uthandaza kangakanani, kungabi ukuthi unikela kangakanani, kungabi ukuthi uzila kangakanani, kungabi ukuthi ushumayela kangakanani, kungabi ngokuthi ufakaza kangakanani ngoJesu, kodwa kube ngokuthi wena abantu baphatha kanjani. Okusho ukuthi njengoba usindisiwe ke siyayibona yokushumayela, siyayibona yokuthandaza, siyayibona yokunikela, siyayibona ukuthi uyazila umzalwane ozilako, umzalwane othandaza kahle kuthandazeke, but uma usuqeda ukuthandaza ubaphatha kanjani abantu? Insindiso ke lapho ihamba khona. Ngoba ayipheleli lapha ekuthandazeni ukuthi nasithandazile kuba ngathi abantu sibaphathe kahle. Uma nje umnyango wexawa uvalwa, wena ubaphatha kanjani abantu emsebenzini, wena abantu ubaphatha kanjani esikolweni, wena bomakhelwane ubaphatha kanjani, abantu bakini ubaphatha kanjani? Kungabi ngathi kathi asithandazi manje, asinikeli manje. Kungakho insindiso ihamba ifika ijule, kungabi about spiritual kuphela kodwa kube yile izithelo zikamoya.